Angikubungelele mbukele eMashalela TV lapha ekhaya. Uthi emsakazi niyazi ke nganza kwethu mase kukhona mina ngisuke nginiphathele abantu abazonijabulisa. Abantu enihlezi nibalangazelele futhi abantu enibathanda. Namhlanje sinendomandumane uSondonzima. Sizoke simbingelele simamukele bese yasitshela ukuthi kahle kahle ubekwa yini la isikhona indawo yasemaphephetheni kumhla ka7 eFire Sports Ground. Sikubingelele sikwamukele baba. Thwasa Lekhansela indomandumane odumehle izinto abantu banodumeka baduma babe sizonto masikamzulu kanyama nambana bathi momba nomngo wesizwe zisho kanjalo zomfazi onendiwe sabamadoda ngoyambalela vasa ngomphehla amagobo ngizona nali phela leli thwasa selifikile lithe qathatha endaweni yamaviyo la kugcwele khona abalandeli bethwasa Lekhansela abagcashile ngoba amaviyo abengasangibiza emcimbini wawo njengamanje ngilanje bathi azibuye emasisweni cultural event ngizo faka ke sivivaneni ukuthi ke manje kusukela manje senizohleze ningithola abalandeli nginithanda ngendlela esimangaliso ashila mntaka mami njengoba ke salishiliso seLekhansela ukuthi semcimbini omkhulu owenza kamnyaka yonke wamaviyo siyezwa baba kunomsebenzi ophekayo uyapheka uyathulula uyapheka uyathulula awutshela umukela lapha ekhaya ukuthi yini angayilindela kulomsebenzi ukuthi uyapheka into enginenkinga yayo njengamanje bekunama album ebengitshela ukuthi angikwazi ukuwagqiba nabalandeli bami bengisabisa bethi angizokwazi ukuwagqiba yabona so manje senginenkinga ukuthi le album engizoyikhipha ngabe ngiyokwazi ukuyigqiba kodwa ke angisenalo uvalo lokuthi noma ngingayigqiba ngiyithathela umhlala phansi anginankinga sengiwashaya kakhulu ama hit ngiphethe ialbum enama hit awu15 angikhulumi mina ngama hit anyana ngikhuluma ngama hit angempela awu15 and lapha nje uzobhema ukholwe ila abantu bezovuma khona ukuthi cha uthwasa Lekhansela uyayenza lento zobe zu28 kuNovember kuyona lenyanga esikuyona bathi inyanga ephezulu zobe ihlangene phezulu lapha eworkshop madoda eDebhisini ngicela bonke abantu abathanda ithwasa Lekhansela abathanda umculo kaMaskanda abathanda noma ngabe liphi iqhawe olithanda ngoba ngiwabizile bu amaqhawe zobe ihlangene phezulu hayi ngizokutshela nje ukuthi anginaso isikhathi sokudlala futhi anginaso isikhathi sokudelelana nabantu kodwa nje isihloko sengoma noma isihloko sealbum siyeza njengoba isho insizwa ukuthi mhla ka28 kuNovember sobe ibulelana lapha na eworkshop la izobe yothula khona ke umsebenzi wayo ukuthi isihloko sengoma siyeza mhlambe ke mfowethu umuntu njengamanje yini ongabathembisa yona abathandi bomculo njengoba uzongena stage awu phela bayalazi kudaba ke uma sengithi bayicelele bona uxhashazwa ithwasa engane ngangisithulele ngizidlalele ingoma yami hey basuke bangithela bacelele bona phinithi woli ubicala labo babo phinithi angikhulunkulu wami awu mina ngithanda ukuba nezitha awu uyangizwa ulive ngiyawushaya kwayiwona ingoma yami inodlame njengengoma sigwebo alright mbukelo eMashalela lapha TV lapha ekhaya yona ke insizwa njengoba isisho mhla 28 November lapha inisokuni izobe izothula umsebenzi wayo sicela bonke abantu ukuthi baphelele khona neMashalela TV izobe ikhona amazwi akho nje ukubonga mfowethu bese uvalelisa kumbukeli lapha ekhaya cela ukubonga kakhulu bafowethu ukuthi nje sengibuyelile kule event le and kumele ke nje kuhleze kumnandi njengoba sekumnandi kakhulu phela abaphathi Betheku sebeyazwana manje yabo njengoba Sebezwana kuningi kakhulu okusazokwenza mangikhuluma ngabaphathi Betheku ngikhuluma ngoba hubhe nethwasa Lekhansela yabo abaphathi balo noma ngabe uyakhala inyembezi kulungile kodwa iqiniso lithi abaphathi bani Betheku so ke noma ngaba buhlungu kodwa kuzoze kuphole okay mina nawe asishelele sisemphephephetheni mhla ka7 emcimbini omkhulu wamaviyo asibonge